Emveni kwalokho wathi hayasikhali ke kahle thina singakhali kahle ke noma babonaka ukuthi ngathi esondelene nobaba oncamalala siyamkhalisa emveni kwalokho sasesicindezelo yabo kwawena mfethu abalaleli labazi ukuthi kwawena obuphunga amankentshane ekefuna ukukuluma umndeni wakho usenkingeni ukhala nje ngento eyodwa mfethu ukuthi ngithe ngikhulelwa ingane ngisegoli ngiyokhuluma nezwe laseNingizimu Afrika wena ukuthi cha bakwethu is our democratic right ukukhala ukuthi ubaba uNcamalala akakhishwe ejele emveni kwalokho kanti ingane yami izosala ishiswa umlilo la emveni kwalokho ingane yami iyagula ngifonela ngase ngehla mina ngikuja book i-private jet mfethu ukuthi usosobala khehlelezi on a private jet akusho lokho ukuthi manje mfethu safanele ngifele lokho mina I can't be the flight risk flying within the country okusho ukuthi bangi flight risk with the private jet I was the flight risk ngibheke sisibhekele kumgilicha siya kwaNongoma yabona kwafanele sithi uyosi flight risk sibona lapha inyembezi sayikhala sihambelwe imbube zengaphezulu kweinyembezi ongayicabanga umuntu ophilayo mfethu ngifuna ukuthi mina la udlulisa ukubonga makuthi uyafuna ukubonga noma mawungabonga ukuthi obani obabonga kakhulu abakwesekile ngale uthema uphuma obabone kakhulu bekwesekile laphana eGoli mfethu Randburg obantu ongathi ngikhambi mfethu imanje ithini ngomuthi ithini manje ngomuthi ujaji ibhuno ithi manje cha ijaji ya I heard that you are using muti to escape then you have successfully escaped but I don't believe it. You have to teach me how to work. Ngoba ngiyayibona iyasebenza lento. Imake bangena mina enkantolo babonile bathi nayi lenyanga le. Nayi bangibona ngifake yonke into ngimboze yonke into ngifake nezibuko le. Bathi hayi. Nayi lenyanga le. Njengoba ngiphila nawe nje usebenza nawe angiyeni umkhofu mina. Yeah. Mina ngiqonde mfowethu amandla akho ngeke ukwazi mfethu. Nezinsizwa mfethu omzimba ukhala imali bonke amaqhawe angimele kunzima nezinsizwa ezinye ngoba mfethu kunabantu abanye abebehamba nami kodwa ngenxa yokuthi amatohabo ahamba thinta uhulumeni engeke ngikwazi kusho kuba mina ngishilo mfethu mina ngizoloke ngishilo ngizobonga kakhulu mfethu inyanga lapha umzimba